6 ma. Verse 6. Mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe, abuyele kuJehova. Uyakuba nomusa kuye. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyokwenza ukuthethelela kube kukhulu. Alibongwe igama likaJesu. Yilokhu ke bazalwane okufishane kodwa uNkulunkulu ongumnikazi womsebenzi ongumnikazi wempilo zethu ozokwandiswa kulungise izimpilo zethu qondise impilo zethu egameni likaJesu. Isihloko nje bazalwane siyindaba ngokwaso sithi siyamenywa simenyelwa ukusindiswa. Alibonke igama likaJesu. Haleluya. Isimemo ke bazalwane sekunezinto ezithuthukile kulesi sikhathi kumenywa ngezinto ezikhuluma indaba yonke yalowo mcimbi osukumenyelwa kuyo alibonge igama likaJesu kanti qala bekuthunywa umntwana agijime uma kukude agijime lo ngehashi eyomema laba kudingakala bamema libonge igama likaJesu haleluya simenyiwe ke bazalwane ukuba size la ekusindisweni alibonge igama likaJesu ngiyamthanda umoya ongcwele bazalwane uma ekhuluma ngoma wethu ethi hayibo awukazi uqale alibonge igama likaJesu ngizwe indaba kimi yokuthi impela ngikaze ngiqale ngoba izinto ezikhulunywa la ekhaya ziyizinto ezivele zambule ukungazi kwami ukungakaze ngihlangane noJesu amen haleluya cela kuthathe ke sisi emusho by musho bese ngigudluka egameni likaJesu. Mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Haleluya. Alibonge igama likaJesu. Mfuneni uJehova esenokutholwa, nimbize eseseduze. Alibonge igama likaJesu. Ukumfuna uthi uNkulunkulu uMoya oNgcwele masimfune ese nokutholakala okungukuthi kunesikhathi ongenzeka mangihudula inyawo ngingabe ngisamthola sengithi impumpu mama umpostoli obukhuluma lezi ndaba ukuphi alibonke igama likaJesu haleluya bese niyambiza eseseduze alibonke igama likaJesu okungukuthi kunesikhathi nesimo esingenza ukuthi uJesu ngithi ngiyambiza kanti useqhelile alibonke igama elihle omubi makashiye indlela yakhe nomuntu owenza okubi imicabango yakhe alibonke igama likaJesu haleluya omubi makashiye indlela yakhe amen Le ndaba ke bazalwane lapha ekuqaleni ithe isimemo. Nayi ingqikithi yendaba esimenyelwe kuyo ukuza la. Haleluya simenyelwe ukuza kowezela ukusisindisa ukuze thina sibe ngabakhululiwe sakhululeka impela omubi makashiye indlela yakhe alibonge igama likaJesu haleluya Amen. Ngicela uphinde sisile lo lelo sentence. Omubi makashiye indlela yakhe nomuntu owenza okubi imicabango yakhe abuyele kuJehova. Uyakuba nomusa kuye. Yebo, abuyele kuNkulunkulu wethu, ngokuba uyokwenza ukuthethelela kube kukhulu. Ukuthula kubazalwane. Amen. Into nento umuntu asuke eyenza isuke inomvuzo alibonke igama likaJesu kungaba wenza into engacabanganga noma engahlelanga ukuthi lento engiyenzayo izongishonisa ekufeni alibonke igama likaJesu ekumenyeni kwethu bazayilwane simenyelwe ukushiya izindlela ezimbi alibonke igama likaJesu haleluya uma sizishiyile izindlela ezimbi sabuyela kuNkulunkulu wethu Haleluya. Yena uyakuba nomusa. Alibonke igama likaJesu. Angagcini ngokuba nomusa, abese sithethelela ngokuthethelela okukhulu. Alibonke igama likaJesu. Amen. Kunale ngozi ke yabekwa ngumzalwane omunye. Haleluya. Ethi ene ukhona inkonzo yokuthobeka yabo uma nginenkonzo yokuphakama ngiphakama sengiye ekufeni ngiphakame ngiye egodini alibonge igama likaJesu ngoba lokhu ukulungiswa abazalwane sekulungisayo kungukulungiswa kokuthi ngithobeke ngizibone ukuthi hayi bo angilungile Amen. Kodwa uma ngigcwele inkonzo kaLucifer owathi yena ngiyisikhathi ezinhlanu waseyalahlelwa emhlabeni. Kuyoba njalo nakimi. Alibonge igama likaJesu. Ukumfuna ke bazalwane uJesu. Haleluya. Kunemphumela eminxa miningi. Siyamfuna simfumane ngoba uthembisile ukuthi abamfuna ngenhliziyo yabo yonke bayakumfumana. Libonke igama likaJesu. Wathi futhi mase bemfumene bazozuza ukuphila. Alibonke igama likaJesu. Simfune bazalwane ngesineke. Haleluya. Sizophunyuzwa. Alibonke igama likaJesu. Simfune sizolungisiswa. Sila kule workshop. Amen. Sisendaweni angazi noma ngathi se-theatre ubaba uShange ngayikhuluma kakhulu le ndaba yokuxilonga komuntu. Sizoxilongwa abazalwane ngokamoya, kodwa mina uma ngivuma ukuthi Nkosi ngiyakufuna, ngiyakulangazelela futhi ngivuma ukuthi weNkulunkulu wamazulu nomhlaba ungificile, nangu mina Nkosi yomsinibusisi.